Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la obukele khona ngalesikhathi makuthi-ke usuku lakho lokuqala uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha, subscribe ku-channel, ulike ivideo, uphinde uciphize i-notification bell. Wenzelani na? Wenzela ukuthi ngaso sonke isikhathi-ke mangiposta ivideo uthole i-notification. Bafethu zikwi-Trend TV siyaqinisekisa ukuthi-ke siyaku-update ngezinto-ke ey'suke zitrenda usuku nosuku. Inanda again bafethu, ngeke ngisaliphatha okwamanje ele West Gang. Ake ngithi nje Inanda bafethu, siyazi ukuthi-ke Inanda kule insuku impela-ke iyona-ke edumile, sizwa usuku nosuku ekuthiwa-ke Inanda sekwenzekale ukuthi ikakhulukazi esikuzwayo ukuthi-ke usuku nosuku Inanda kuzoba nomphefumulo ophumayo. Bafethu-ke osukwini-ke la izolo silaleke ney'ndaba-ke ezibuhlungu ezenzeke khona-ke futhi-ke Inanda endaweni-ke yaseMawotana khona-ke Inanda ekuthiwa-ke izolo kunomnumzana odlulile emhlabeni-ke odutshuliwe. Mdala kakhulu lo muntu-ke, singambiza ukuthi-ke ikhehla okanye sithi umkhulu. Kuthiwa-ke uneminyaka ewu-69, akadutshulanga yedwa, khona-ke futhi odutshuliwe othi-ke akalingana naye futhi-ke omunye ubaba oneminyaka ewu-62. Yena-ke kuthiwa-ke ekwembula kwembeswa, yena-ke akazange ayishona, kodwa lo oneminyaka ewu-69 kuthiwa-ke impela kudlulile emhlabeni, okuyinto-ke ebuhlungu kakhulu. Besibona abantu befa, kodwa besithi masithole ukuthi lo muntu-ke ungakanani, kube ukuthi-ke umuntu omncane. Kuyadabukisa mase sibona-ke sekubulawa nobaba bethu omkhulu bey'ngane zethu. Bafethu ibuhlungu kakhulu-ke lento eyenzeka Enanda. So bafethu bekuzoku-update nje ukuthi-ke ngabe-ke sekwenzakaleni Enanda, esithandazela ukuthi lento ithi ukwehla. Impela kuyadabukisa masibona-ke imiphefumulo iphuma ngalolu hlobo usuku nosuku. Bafethu besingakatholi-ke ukuthi-ke ngabe kahle kahle kwenzakaleni, beze bethole-ke ukudutshula ngabe kwenzakaleni, kodwa makhona-ke engikutholayo kwi-information ngizophinde futhi-ke ngizokwethulela yona la kule channel. So make sure ukuthi-ke ayidukelane, like ivideo, usubscribe ku-channel, uciphize i-notification bell. Ngibonge ithuba, asiphinde-ke sihlangabezane kwivideo elandelayo.